Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje thandwa zami ngifisa ukuba sibuke ivangeli lika Lucas chapter 1 from verse 39 to 45. Ngalezo insuku uMaria wesuka wakhawuleza waya kwelezintaba. Zintathu izinto engifisa uqala sizibuke. Okokuqala uMaria esukuma. Khona umzekeliso oxoxwayo evangelini engithi mangulalela ukhumbuze umzekeliso kwincwadi yeTestamente elidala. U-Eliya uprofethe kaNkulunkulu kukhona umuzi ayivame ukudlula ngakhona uma eyoshumayela. Langathizeni lo mama nomyeni wakhe bayambona umprofethe wenkosi, bayabuka ilanga libalele, bayacabanga ukuthi ulambile. Ebese bethatha isinqumo sokuthi le nceku kaNkulunkulu ngoba njalo ihlezi idlula la, asiyakhele idokodo, indawo ezohlala kuyona, ithi ukugoba amadlangala, idle iphuze iphumule, ebese iyaqhubeka. Nakanjalo balakhe leli dokodo. Umprofethe u-Eliya uhamba nesikhonzi sakhe. Awubuke lo musa, alubuke loluthando nalomnako, ebese buza isikhonzi sakhe athi labantu kuningi obuhle abasenzela kona, yikuphi esingabuyisela ngakho ukuveza ukubonga kwethu? Isikhonzi bese sithi, Mprofethe kaNkulunkulu, siyambona lo mama nobaba kodwa abanayo indodana. Kanjalo-ke u-Eliya uyabona uthi ngobuhle ebenza kumina nesikhonzi sami ngonyaka ozayo ngalesi sikhathi uyobe usugone indodana. Ambuke nje umama ahleke ngoba engakholwa ukuthi esemdala emqhiliba emngaka usangaphinda agone. Nangembala ngonyaka olandelayo wabesegone esenomntwana. Saqhubeka isikhathi u-Eliya edlula kuleli khaya edla ephathwa kamnandi. Kodwa langathizeni u-Eliya uthehleli abone owesifazane egijima ezanganeno, ebesetshela isikhonzi ukuthi loya wesimame hambobuza ukuthi wagijima kangaka kwenze njani. Nangempela mefika uyabuza isikhonzi kungabe konke yini usalungile, unjani umyeni wakho? Athi umama uyaphila. Athi kunjani kuwena? Athi ngiyaphila. Athi unjani umntwana? Athi konke uhamba kahle. Ngifuna ukungena enkonzweni yokuthi uke wakubusisa uNkulunkulu, uke wakwenzela okuhle uJehova, uke wazenza izinto, uke wakunikeza abantu, uke wahamba nawe endleleni, kodwa futhi kwakhona nokunye abekayo okungameva endleleni. Uthi umhlabeleli
izondlala indumiso phezu kwalameva. Khona isigaba sempilo ekumele uma sesifika empilweni yami ngingasheshi ukusibalekela, kodwa kumele ngifunde ukuthi Nkosi noma kunjena noma kubaba kodwa uyagwinyeka, noma kubuhlungu noma ngihlekwa noma ngishayeka noma nokuzwa ngedwa noma ngilimele, kodwa Nkosi yikuphi okwenzayo empilweni yami. Ngiyamthanda owesimame uma ethi konke kuhamba kahle. Now uthi konke kuhamba kahle because usakhuluma nesikhozi, kodwa mesefike Eliya uyayixoxa indaba ukuthi ushiya isidumbu somntwana ekhaya. Asibo bonke abantu abakunikeza indlebe abakulalelayo abanendaba nawe. Asibo bonke abantu othatha nabo, ohleka nabo, okhuluma nabo abaphatheka kabuhlungu uma nawe uphatheke kabuhlungu. Kunabantu ithandwa zami abajabulela ukwazi ukuthi you are stressed. Kunabantu abajabulela ukwazi ukuthi izinto zakho ayihambi kahle. Kunabantu abajabulela ukuthi izinto ziyakushaya. Kunabantu esamba nabo, and when ungaba under the impression ukuthi uSibanibani is a shoulder to cry on, akekho as a shoulder to cry on, ukhona to make sure ukuthi you never rise. And so ibalulekile inkonzo yokwazi ukuthi ukhulumani ubani nasiphi isikhathi. Kwesinye isikhathi azithi zikushaya izinto, akuthi konakala empilweni yakho ugeze, dress up, ube muhle, uye edrobheni noma ungenayo imali wenze lento ethiwa i-window shopping. Uyazi ngelinye ilanga ungabi inhlelisa komakhelwane, uba ungena emzini wakho uthathe lezi ikhwama zo-Pick n Pay, zo-Woolworths nakho konke, hambe uyocaphuna ucaphune bese ufaka kulezi zikhwama ebese uyahamba. Ngoba ekugcineni asibo bonke abantu abafuna ukubona usimama, but moment ukwazi ukuhamba nabo bazoyitshela ukuthi besithi sesiqedile njengaye kodwa usa-afforda, kodwa wena uyalazi iqiniso awu-afford-i, uthathe emahashahasheni kodwa ufuna izitha zakho zibone ukukhala kwakho. Khona inkonzo uNkulunkulu ayivusayo uthina ukhala bani. Ngiyamthanda uMaria uma esukuma. Akusibo bonke abantu abazokuzwela. Kwesinye isikhathi kumele ngifunde ukusukuma ngizenzele. Njalo kuNehemiya, uma uNehemiya ethi masukumeni siyovusa umuzi waseJerusalema hleze sibe lihlazo. They can't do it for you. No one can make you happy.
No one owes you happiness except yourself. If I want to be happy, I must welcome it myself. Angiyeke uku-expecta injabulo kumuntu ongenayo injabulo. Baningi abantu aba-frustrated when awusangifoneli, awusanginika good morning, awusanginika good night, awusangicheck, awusangenzeli ukuthi ukhohlwe ukuthi ufuna into kumuntu kwayena ohlulekayo ukuzenzela yena. Akakwazi ukuzinakekela. How do I expect anakekele omunye umuntu? Lithi izwi likaNkulunkulu uyakhawuleza, uya kwelezintaba. uMaria ngithi uyabaleka ngoba ubona usizi nehlazo elizochitha umuzi wakhe. Kodwa uyabaleka uya esakwazini esiwumakade bona, esimkantshubovu. And kwesinye isikhathi besibadinga abantu abanjalo, besibadinga abantu abashayekile, besibadinga abantu abalimele, besibadinga abantu abamanxeba-nxeba. Because uma sebesiza ngeke basinike the book knowledge, but they will go back to their own pains, to their own experiences. It worries me, makushada abantu, athi umuntu welcome me to Mama Land or to Baba Land, ngamkelwe ingane ena less than 5 years eshadini. Akasibuthi lo muntu umshado. You have no understanding ngomshado. Amkelwa isalukazi simxilima. Uma kade bona ozokutshela ukuthi indoda ike yamgijimela yadlala ibhola egcekeni kamakhelwane, ezokutshela ukuthi izingane zala ekhaya zaze zafana nezamalanga, ezokutshela ukuthi ngahlala mina esehambile iminyaka ngeminyaka. That person knows iMama Land, because uyayazi inkonzo yokuba naye, uyayazi inkonzo yokuhamba kwakhe, uyayazi inkonzo yokuba umfelokazi. Not umuntu who has not gone through that stage. Usakutshela ngenzwa lethi. I always say to myself, I will never accept to be led by someone who's never failed in life. Because that person is perfect. And angikwazi ukusiza umuntu ongeke abase kwi-experiences yakhe. uMaria comes from a place yehlazo. Akayanga uAnna, akayanga Joachim, kodwa uye kwinkosikazi ebizwa ngenyuba. Last point engifisa ukuyisho uthi uElizabeth wenziwe yini ukuba unina umsindisi ahambele ngakini. uElizabeth ubuka into yehlazo, kodwa ubuka isandla sikaNkulunkulu uyona. Athi uApostle Paul encwadini yabaseRoma chapter 8 athi inhlupheko zangalelo zingefaniswe nenkazimulo uThixo asibekele yona.
noma isimo sinje kodwa uNkulunkulu usangayiguqula izinto. Indlovukazi yezulu ayibenansi isimo sesivikele sikhanyisele sinikeze amandla negrasiya ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo.